Okwamanje ke siqhubekele phambili kodwa sikubuzileke nawe Mbukeli ukuthi ucabangani ngomphumela wengqungquthela ye-DA yokukhetha ubuholi ebibanjwe kulempelasonto waphendula kanje. Ondile iDA izawuthatha eso sigqibo. Abelungu ngabelungu asoze ichinje iDA iyohlala iyebelungu. Ngokokwami ukubona umbutho we-DA awunalo elinye iqhinga ufanele ukulenza ngaphandle kokuba ukhethe okampophalatse ukuba ibe nguye umuntu ozawuthi akhokhele lo mbutho ukuya phambili. Ubuholi obukhethiwe be-DA ngibona mina bungenankinga ngoba bumele ibala elimhlophe. Mina njengomuntu omnyama angiboni lami ivoti liya kwi-DA ngo-2024 ngoba angiboni ngimelelekile, ayikho into engiyibone ukuthi ngizoyizuza kwi-DA. Uyacabangela nje noma kuyisifiso kuseneza nokakushoyo akulula ukuthi bangathola amavoti angaba u-50+1 njengoba benze kwenzakala kanjena nje. Uma ungathi uyabheka omasipala abaningi ababambisene i-DA namanye amaqembu akukho ukuthula noma akukho ukuphathana nokuphathisana kahle. Kuzoba njani uma ngabe sekukhulunywa ngo-national? Uqoka kaJohn Stazela kunethusanga njengomholi waleli qembu kwasevele kayi iqembu labamhlophe bengilindele ukuthi vele lizowenyula yena abe umholi walo. Mina ngicabanga ukuthi Steenhuisen vele efanele vele kuwina ngoba i-competition abenayo ibivele iphansi kakhulu.